Namhlanje-ke ngikuphathele osaziwayo ongenzeka ukuthi manje sebebadala awusababoni. Sizoqala ngoNolwazi Shange. UNolwazi Shange-ke sasimazela kwi-intersection edlala indawo kaNtombi. Hayibo. Uyena. Kodwa muzi ngempela wabanjani? Ubuhle ngimeleze ngawo ukuthi usizwa kanjani. Okay, lalela. So lapha edamini yeso. Wena into kumele uyenze ukuthi mayesefika umcele ukuze nikwazi ukuthola ithuba lokukhuluma. Sheba. Unjani? Uthini wempela? Sasabona. Yebo sawona. Njani? Besikade sixoxa no dadewenu. Namhlanje edamini ebusuku sonke sobe sikhona nje. Ufuna sedamini. Ikona kufunayo lokho? Ngoba Siphinde-ke futhi sikuphathele umama lapha uKhombi Petla esasimazi-ke kubambo lwami engumngani kaThoko uDudu. Hayibo. Uyena. Ngitshela bekunjani ba romantic honeymoon? Bekuhle kabi dudu mngani wami. Ngithi ihotela, izintaba, ngingabala ngithini kodwa? Inhle le ndawo. Ngani wami bengafike ngikukhumbula. Kodwa ngiyazi phela lokhu usushadile useve uzoba indlala. Lona-ke umama uThembi Nyandeni yena-ke sasimazi kakhulu kwikaKhala Nyonini edlala umfazi wephepha lapha. Uyena. Wema uyena. No-telephone, ne-disco, nezinye izinto zesimanje. Gone those days, ezinkomo, nezindlu zenu zodaka. Gogo, nina nisaphilela emuva. Akushiwo njalo kumele ntombazane yami. Isiqalekiso siphezu kwakho. Mxoshe babekazi, mxoshe. Singakhohlwa-ke futhi ukucindezela ulike, siphinde futhi sisubscribe.